Seliphumile-ke usuku lebhola losaziwayo. Mbukele emakhaya ngubingelele fokamukele lapho kuthulela khona indawo zamaskandi. Bona emakhaya abantu abaningi lokhu beyibuza ngempela ukuthi ngabe leli bhola elimnandi esalibona phakathi kwamaskandi nehip hop ngabe ngempela lizobuya nini? Nangempela-ke usuku seliphumile njengoba sazi ngempela ukuthi uKhuzani noBig Zulu sebehlelile ngempela kule midlalo njengabantu abaningi babecelile phela ukuthi bacela ukuthi emidlalo ihlelwe kahle ku-ede namanye ama-genre njengoba sazi ukuthi eqaleni kwawumaskandi versus nayo hip hop uhlangene nekwaito kodwa kulokhu ngempela ihlukene ngempela ama-genre noma imixha njengoba sazi ukuthi kuzoba i-top 4 le kukhona amapiano azobe emele yena uKhabza ukhona yona ukapteni ozobe emele hip hop ku-Big Zulu ukapteni ozobe emele igqomo ku-DJ Tira mase uthi uKhuzani uzobe emele uMaskand. Kuzokhumbula ngempela ukuthi kule midlalo le eyadlalwa ngesikhathi saqala kwakukhona iqembu lamaskandi lidlala nabe hip hop behlangene nabe kwaito lapho khona ke ikwaito yagcinisha uMaskandi emephenathini. Ngabe kulokhu ngobani ke abazowina? Abantu abaningi ngempela ke bebewulindele ngempela ke lo mdlalo. Lo yamdlalo oqala ayili abalandeli babengavunyelwe ngempela ukuthi bengene ezitedium bezobona lo mdlalo. Kodwa kulokhu kwindaba ezinandi ukuthi abantu bazobe bevunyelwe ngempela ukuthi bengene bezobuka lo mdlalo. Lo mdlalo ke ngempela uzodlala ngomhla ka-26 kuJuni 2022. Lo mdlalo uzobudlala inkundla zomdlalo le event eGoli. Mbule emakhaya ke akehlala ne-comment section sizwe ukuthi wena ujabule kanjani. Ngabe ngempela uyafisa ukuthi ku-ede amanye ama-genre njengoba kusafakwe only 4 njengoba kuzoba i-top 4. Mase uyabheka nombono wakho ukuthi wena ukuze le midlalo ngempela ibe sezingeni nokuthi futhi uqhubeke kahle yini oyibona ukuthi kumele yenzeke ngempela ukuze le midlalo iqhubeke kahle. Mbukele emakhaya ke izona indaba engithenga phathela zona ngoEsimanzonzo akehlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Ufuna ukuthatha oqala mangibuka nje. Yebo ngempela ke i-penalty ke yokuqala izongena la unompempe ke usayala ke goalkeeper ukuthi cha madoda ilokho engakufuni ilokho engikufuna bona emapaleni kuzongena utatlame goalkeeper we hip hop kuya bani uKhuzani ukhuba ufuna ke ukuthi awuvule lo mcimbi wama penalty sibona ukhuba uyasondela ukhuba wabeka nethi hey wabeka nethi uPungose usoqedile isikweleti sakhe usiqedile isikweleti sakhe ubeka nethi ukhuba kuzokhahlela ke ihip hop uBig Zulu yasondela naba no AK babuyile manje wasingeke mase kunje kufunakala thina madoda. Big Zulu ubhekene ke noPhiani Ngubane uGoalkeeper Big Zulu wabeka nethi wamlasa wedoda ngathi segame namhlanje hayi kasekenza 1-1 iDebi lindile njalo fishane uGoalkeeper hip hop yena kusondela ba manje kusondela ba utshatha ugodo makata zidudla ngqolo bane beyigudla bubi kude kodwa uthi kancane nje ngisafuna ukulungisa kudla umkhukhu liyabukisa utshatha liyabukisa Tata lalela utshatha ubona uGoalkeeper ukuthi mfushane wasetha ngilishaya irufini emapaleni erabi manje irufu bayaduduza uKhuzani waduduza uKhuzani. This is leadership aka hey kudzima la aka uyasondela yaphefumula uza kancane wena wabona uNeymar wabona nethi yebo hayibo wathi nikhiphele hey wafayitha mnandi into siyibona eSouth Africa
uKhuzani ke manje uzuma pensela Mapensela. nali ipensela elibhala ngomsisi Lalela ke mapensela echapeni. 2-1 mapensela wonke bethi wonke Libanjiwe. hawu mina wamnika Uvela mnika libanjiwe nje. Lifika uGoalkeeper ngeke. mapensela Lifika imene. hayi yafunyuka kumaskandi indlela Lifika imene. hayi ugqokile kodwa ujava hey kodwa kulungile Lifika imene. kuze uDonald uDonald. kuze uDonald Kunabantu basithini iskip sama penalty kunabantu abangabazi ukuthi badlala ibhola kanje. ebawanameka Ayi asibona uDonald hayi uyaphinda usibo. akekho ne Yabo umuntu bayiqondanise lapha ekhoneni lapha kuhlangana khona amapala. ugoalkeeper athi ngabe kusezama umuntu hayi U3-1 manje. ugeloviwa kusengifikile 3-1 Kufuneka kore lo. bakore la ukuze sibe la Yafanele kore. me ukuthi akore siyahamba ugeloviwa Kumele kore ngoba engakoranga phela siyakhoduka. Azizwe ze hip hop. wonke benethini ugeloviwa Hey. Ubonile kodwa uGoalkeeper. hayi qinanga izandla Ayiqinanga 3-2. 3-2 Nangu uzoqeda umcimbi. uqede usijaba ufuna ibhola manje langakhona Uquesta. uquesta Elalela kubosha la kule team ebaphela team. uzobosha mo yena hip hop uyaza uQuesta uyawuqeda na umcimbi Questa washweba uQuesta ithuba likaMaskandi lebuya Wayithwala izandla. uQuesta uthe uyamosha kwamosheka yena Hayi umoshile ke. Yabona ke umoshile ke. Moshe kakhulu lo. akasibone la kodwa lo goalkeeper ovimba kwesigqoko akazi mina hey kulungile kodwa Ukhosha yini bakithi? ya Ukhosha. ngokwenza kwakhe Khosha ukwenza kwakhe. hayi yabhubha namhlanje azi njalo ukuthi beshweba kuphelile ngoMaskandi uma ibeka phakathi siya ku-sudden death uyasika asibone manje i-sudden death angithi i-sudden death manje Abakeche kabili malingena leli. Mangena leli kuyonakala. kuyaphela nge-hip hop Bakeche kabili phela. kuphela ngoMaskandi bangena leli awukwathi ngibale kanjani ye madoda